Siyambingelela nonke balaleli. Makube kini ukumusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Leli yizwi leNkosi yethu uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona siphinde sifundise imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu. Sihlole imibhalo engcwele. Bazalwane, igama lami ngiyekiniso Bright Zulu, ngihamba nomfowethu uMhlengi Zondi. Sizocela ukuthi bonke abantu abalalele babe namaBhayibheli abo. Sizofunda sonke kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela ukuba ni download amaBhayibheli emafonini enu kwi-App Store. Kuze nani nizofunda nibe nokuqonda kanye nathi imibhalo engcwele njengoba umoya ongcwele esihola eqinisweni elinguKristu uJesu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sihlolisise imibhalo engcwele ukuba lokhu esifundisana khona kuyindawo engcwele emasontweni nazo kuzo zonke indawo esihlanganyela zona sibabili sibathathu simdumise uNkulunkulu. Sifundisana ukuthi kuyikhona yini lokhu umoya ongcwele afakazisa ngakho kwimibhalo engcwele kwiBhayibheli. Bazalwane, kulabo abazolalela bahlolisise imfundiso eshunyayelwa kule ndawo, sizothanda ukuba uma usuzwile uxhumane nathi, ikakhulukazi labo abazoxhumana nathi mayelana nenkonzo yombhabhadiso egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, nalabo abanofakazi ngemisebenzi emangalisayo kaNkulunkulu ezimpilweni zabo nezimpilo zethu. Sizuzekile ngezwi eliwukuphila nokukhanya ekumele sihambe kulo, sihambe ngalo, sinokuqonda umoya ongcwele esihola. Bazalwane, nakulabo abanemibuzo ngeBhayibheli benokuyibuza bengenakho ukuqonda, sizothanda ukuthi baxhumane nathi uNkulunkulu mayivumile ethinte inhliziyo yakho. Kuze imibuzo lo nayo uzoba nokuphenduleka kuyona umoya ongcwele mayivuma. Imininingwane esitholakala kuyona iyona le esishiyayo njengamanje. Ngizoqala nge-email address. Email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Ngilandelise nge-cellphone number noma i-WhatsApp number noma la ungathumela khona umqhafazo 066 566 9245 066 566 9245. Bazalwane, izintshumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube. La uzokwazi khona ukuhlala phansi uphethe iBhayibheli lakho uhlolisise imfundiso zonke ezifundiswa la. Uhlezi uhlolisisa ngeBhayibheli ukuthi lokho okufundiswayo kuyikhona yini. Ngabe kuyafana nalokhu enifundisana khona kuyindawo engcwele emasontweni, nihlangene nimbonga uNkulunkulu, nimdumisa, nimfuna imihla ngemihla. Ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukuthumela ihlobo nalabo bathandayo nalabo okhonza nabo ukuba nabo bahlole imfundiso enfundisana yona umfundisi wakho efundisa ibandla ukuthi iyafana yini nale ebhalwe encwadini engcwele nalesi ifundisayo umoya ongcwele esihola sonke sisemzimbeni kaKristu. Hlolani imibhalo uNkulunkulu evumile umoya ongcwele esihola. Ungakhohlwa ukusubscribe. Bazalwane, ake sivule ngomkhuleko simbonge uNkulunkulu ngeimpilo zethu, simbonge uJesu Kristu yena oyindlela neqiniso nokuphila ekumele silizwe izwi lakhe sihambe ngalo. uNkulunkulu evumile ngeimpilo zethu. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho. Umbuso wakho mawufike.
intando yakho Nkosi mayenziwe empilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Izwi lakho okumele silizwe sihambe ngalo. Usihole wena Moya Engcwele empilweni kwisibani esinguKristu oyinkosi nomsindisi. Usiphe namandla Nkosi uphulukise inhliziyo zethu singabe nokuxanguzela nokudwanguzela lapho imoya iphuphuthekisa ukuqonda kabazalwane njalo mabeza kuwena Nkosi ngokomoya nangeqiniso. Kepha siyacela Nkosi uJesu ukupha usipha amandla okunqoba inhliziyo zethu nenyama yethu nemiqondo yethu ingaphuphuthekiswe amandla obumnyama, kodwa sihlale silizwe izwi lakho Moya Engcwele, sinikele kuze yonke imisebenzi emihle sipheleliswe kuyo egameni leNkosi yethu Jesu Kristu, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Siyabonga Moya Engcwele. Bazalwane, ngithatha leli thuba njengamanje lokuthi namkele umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola uMoya Engcwele evumile embula imfihlakalo yembhalo. uMoya Engcwele embula lokho okujulekile kuKristu Jesu yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi samanje. Over to you brother. Amen. Sinibingelela bazalwane ngegama leNkosi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, yena ophethe izahluthulelo zokuphila nezahluthulelo zakalasha. Siloke sithule bona ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu akanamphelezeli, akanambonisi, akekho ngaphambi kwakhe, akekho futhi osemva kwakhe. UNkulunkulu ozimele yena yedwa, konke akwenzile ukwenze ngamandla akhe. Uyena ongumqali nomphelelisi webandla labangcwele, okhona, owayekhona nozayo, umnini mandla onke, uAlpha noOmega. Siloke simbonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe asinika bona baphatha izwi lakhe kwaze kwafika lesikhathi sokuba kulethwe indodana yakhe emhlabeni ayethembisile, wathi uzofika ngayo. Ngakho ke yayisifika indodana yakhe yagcwalisa konke ubaba ade kuthembisile, yashiya nofakazi abawu-12, yaphinde yabuya futhi yazogcwalisa ngomunye ufakazi owayengekho nabo bonke ababekhona bembona bemphatha bephuma bengena naye. Washiya uPawulu nakho konke ekufuneka sikwazi ngeBhayibheli. Akashiyanga ukuphitha kuphela, washiya kubona bonke abapostoli, ngokuba uMateyu unencwadi ungumpostoli, uLuka ungumpostoli, uMarko ungumpostoli, uJuda ungumpostoli. Ungasasho uJuda Iscariot kodwa naye wayebaliwe nabo. Yena-ke wasezikhethela ukuphuma washona eceleni. Siyambonga uJesu ngabapostoli bakhe abawofakazi ukuba incwadi iyasho ithi ngombhalo ngomlomo wababili nabathathu igama liyakupheleliswa, libekwe libe semthethweni ngenxa yobufakazi esinabo obusingungile ngalo iBhayibheli. Ingakho simila siyamukele iqiniso lokusindiswa ebubini nasentukuthelweni kaNkulunkulu ezayo, ukuba sisheshe sigibele kulomkhumbi wobungcwele, ngokuba ongazange amvume uJesu Kristu nongafuni ukwamukela umoya oyingcwele nevangeli wenza lento eyenziwa abantu ngesikhathi sikaNoah. Wathi uNoah eshumayela ivangeli, abantu babephuza, bedansa, bejabulile, benikelana emshadweni, belwa, kukhona udlame. Kwathi mase kufika isikhathi sokuthi umkhumbi usuke sekungena amanzi emhlabeni, abantu basebekhala kuNoah,
sebekhohliwe ukuthi uNoah kade eshumayela ebatshela ngezinto ezizakwenzeka. Njengoba namanje sisakhuluma ngezinto ezisazokwenzeka engifuna ukuzibalula namhlanje ngikugcwalisele ngazo ukuqala. Ngifuna ukuqala ngabantu okuyibona abaphethe umthetho, noma ngabe umfundisi ebandleni, noma ngabe umphathi isiteshi emaphoyiseni, noma ngabe uyibossa emsebenzini, noma ngabe uyimanager, noma ngabe uyisikhulu, noma ngabe umongameli, noma ngabe umahluleli enkantolo. Lokhu engifuna ukukutshela kona yilokhu ekumele ukwazi ngokuthi uma ukwenza ngendlela engafanele. Oqala ungiphe incwadi ya Exodus chapter 20, ufuna sikale from verse 1 sibatshele izinto ezibalulekile ekumele sizazi ukuze sisindiswe ebubini bokusoleka phambi kukaNkulunkulu, ngokuba akekho umuntu oza kuzilandulela athi ngangazi ebeni ephethe umthetho. Uyakwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle, ngokuba uma uzele ingane uyayitshela ingane ukuthi kuhle lokhu kumbi lokhu. Ngoba yini? Ngoba uyayithanda, ufuna ukuthi ingane yakho ikhule ibe nekusasa eliqhakazile. Kanjalo nomoya oyingcwele ngesikhathi edala izulu nomhlaba nakho konke okuphakathi washiya nemiyalelo nezahlulelo nezimiso ekumele siphile ngazo. Izona lezi uAdam noEva abaziphula, baphula umthetho kaNkulunkulu. Incwadi kaTimotheyu isahluko sokuqala, incwadi yokuqala kaTimotheyu isahluko sokuqala, ivesi lokuqala kusukela kuverse 5 noma uqale from verse 6. Incwadi yokuqala kuTimotheyu isahluko sokuqala verse 6. Ilezinto lezi ezibalulekile njengabantwana bakaNkulunkulu. Sonke singabantwana bakaNkulunkulu, kepha abayibo abazobuyela kuNkulunkulu emva kokuba konke sekuphelelisiwe yilabo abalalelile umthetho nomyalelo nezimiso nentando kaNkulunkulu bakwenza, bangafuna ukubambelela ezintweni zasemhlabeni. Ngakho ke sifuna ukuzwa ithini incwadi. Incwadi yokuqala kuTimotheyu isahluko sokuqala iverse 6. Abathe abanye bephaphalazile kulokho, baphambukela ekukhulumeni okuyize, befuna ukuba babe ngabafundisi bomthetho. Awuqale kuverse 5. Kepha umgomo womyalo uwuluthando. Umgomo womyalo uwuluthando oluvela enhlizweni emhlophe, oluvela enhliziyweni emsulwa. Ngeke ukwazi ukuthi wena wahlulele ngezindlela zikaNkulunkulu, inhliziyo yakho igcwele ukungcola nobubi nomona nokufisa izinto zabanye abantu. iBhayibheli uma uzofundisa ngalo kufuneke ulamukele izwi likulungise ukuba wena uzophila ngalo. Uma sophila ngalo wena uzobe sokwazi ukuthi utshele abanye abantu iziphambeko zabo, ngokuba yini wena solamukelile izwi lageza wamsulwa. Ayizwe indaba. Abathe abanye bephaphalazile kulokhu, abanye bathe bephaphalazile baphambukela ekukhulumeni okuyize, bajika bahamba bozifunela izinto zabo. Wonke umuntu othi ufuna ukukhuluma ngentando kaNkulunkulu fanele ahlale eBhayibhelini, angaphumi. Uma soqala sofuna ukufaka okungekho eBhayibhelini, uJesu nabaprofeti nabapostoli abangakaze bakufake eBhayibhelini, wena bese uyazifakela, wena usuyona, wena usuyangcolisa igama likaNkulunkulu ngokuba ufuna ukwenza intando yakho. And uma thina silazi iBhayibheli sikuzwa wena ukuthi lento efundisayo, noma ngabe kuthiwa uthatha ivesi uyalisebenzisa, kepha uma ulisebenzisa ngendlela engafanele thina sokutshela ukuthi no,
No, ngeke sivume ukuthi wena uthathe izwi likaNkulunkulu uliphendule ukuze lenze intando yakho. Bathi ngeze. Hallelujah. Befuna ukuba babe ngabafundisi bomthetho. Bafuna ukuba ngabafundisi bomthetho. Ingani kabaqondi abaqondi nabaqinisa ngakho begomela. Abaqondi uma ungaqondi ungathengi iBhayibheli uthi ufuna ukufundisa. Linda ukuze unikwe amandla uqonde. Cela umoya engcwele ukube akunike. Umoya engcwele uyathi uma umuntu efuna ukuhlakanipha makeze kimi. So uma uza kumoya engcwele wena uzocela ukuhlakanipha ungabe inhliziyo mbili. Zinikele kuyena ukuba wena konke okunye uzophazamisa ukubeka eceleni. Bese wena usinikela kumoya engcwele ukuba wena uzithobe phambi kwakhe kwenzeke intando yakho. Amen. Amen. Befuna ukuba ngabafundisi. Bafuna ukuba ngabafundisi bomthetho. Bafuna ukuba abafundisi bomthetho kaNkulunkulu. Ingani kabaqondi abakushoyo. Nabaqinisa ngakho begomela. Abaqinisa ngazo begomela. Siyazi kambe ukuthi umthetho nansi into esiyaziyo. Amen. Ever since ngaqala ukusindiswa ngifuna umoya engcwele. Bengifuna ukwazi intando yakhe. Bengibheka umoya engcwele ngiyathola ukuthi zonke izindlela zakhe ziqondile. Anginakwenda okufunwa yimina ngokuba inhliziyo yomuntu ingcolile ingumthakathi. Umoya engcwele uthi uyayazi. Ngakho ke uyayifakazela izinto ezenza thina singcole. Ngakho ke siyazi manje ukuthi umthetho kaNkulunkulu muhle. Nxa umuntu eyusebenzisa ngokomthetho, uma umuntu awusebenzisa ngendlela efanele, ekwazi lokhu ukuthi umthetho awumiselwe lowo ohamba ngendlela elungileyo, kepha umiselwe abangenamthetho. Umiselwe labo abangenamthetho. Namahlongandlebe. Umiselwe amahlongandlebe. Abangamesabi uNkulunkulu. Labo abangenakho umesaba uNkulunkulu. Nabayizoni. Nabantu abayizoni. Abahlazisayo nabadumazayo. Labo abaphila ehlazweni nabadumazayo ngemisebenzi yabo emibi. Nababulali bawonina. Hayike asibambe lapho. Ngifuna ke ubuyele ngale kwincwadi kaExodus. Before uqhubeke labantu abangcolile umthetho ngowabo uzongifunela incwadi mokuphuma ngale kwincwadi kaExodus. Ngifuna incwadi yosibili kaTimotheo isahluko 3 from verse 1. Kune scripture ngisifunayo. Sikhuluma ngabantu abathi bafuna ukwahlulela ngomthetho kaNkulunkulu. Umthetho obusayo eParliament, umthetho ofuna ngabe umthetho othathelwa encwadini engcwele ngokuba ke umengameli wezwe nezulu nomhlaba uJesu Kristu. Bonke abantu abayabusa kufanele babuse ngaphansi kwesandla sikaJesu. Amen. Ngephe incwadi uExodus isahluko 20 kwiverse lokuqala. Yebo. uNkulunkulu wakhuluma onke lamazwi wathi. uNkulunkulu wakhuluma amazwi watheni? NginguJehova uNkulunkulu wakho. Mina nginguJehova uNkulunkulu wakho. Owakukhipha ezweni laseGibhithe. Lobo okukhiphile ezweni lokuhlupheka. Indlu yokugqila. Indlu yokuba isigqila. Ngabe uyisigqila sesono. Ngabe uyisigqila somuntu okwenzisa isono ngenkani. Ngikhuluma ngodadewethu abadayisa ngemizimba sebekhonjiwe ngenkani ukuthi badayise imizimba yabo ukuze benze imali bayisigqila sesono. Ngikhuluma ngabafowethu abanikwa izidakamizwa noma ama-drugs ukuba ke badayise ama-drugs. Sebephila ngokuphoqa ukuba badayise ama-drugs kepha basafuni. Wisigqila salowo muntu okwenzisa lo msebenzi. Lo muntu usetshenziswa usathane. Wena usebenzela usathane. Ngikhuluma ngabantu asebethakatha noma bengasafuni bevumela usathane ukuba babuse. Labo bantu baphula umthetho kaNkulunkulu. Hallelujah.
Ezindaba so uNkulunkulu uthi ukhipha lapho ukhiphela ukuthi ke ungabusaba isigqila sesono. Yibe NginguJehova uNkulunkulu wakho owakukhipha ezweni laseGibhithe indlu yobugqila ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami ungazenzeli izithombe ezibaziweyo. Imake awuhambe kuSahluko 23 from verse 1. Sahluko 23 from verse 1. Ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwaloNkulunkulu esinaye. Amen. Ngibe awuyi kuthutha indaba ngamanga. Yayo ke le ndaba engifunayo. Ithi awuyi ukuthutha indaba yamanga. Indaba awufunakali utholakale emangeni, ungabi ufakazi wamanga. Yayisi indaba ungafaki isandla sakho kubo ababi. Ube ngufakazi wamanga. Bese uba ufakazi wamanga. Baningi abantu abagcwele emajele ngenxa yobufakazi bamanga. Baningi abantu ababulewe ngenxa yobufakazi bamanga. Baningi abantu abazonda abanye abantu ngenxa yobufakazi bamanga. uNkulunkulu akayifuni loyo nto ukuba athwale izindaba. Ahambe khuluma izindaba ezingamfuni. Ngokuba yini lokho kwandisa umoya wenzondo, okusho ukuthi wena uSathane ukuhlebela amanga nomoya wenkohliso mase ekusebenzisa ube yithuluzi lokwandisa ububi emphakathini noma phakathi ebandleni. Ngezindaba awuyikulandela ubhimbi khona kwenzeke ukuthi isixuku abantu abawu10 noma abawu20 noma kuthi umphakathi wonke uvumelana ngokungalungi, kepha uNkulunkulu uthi uma unezwi lakhe awuyikulandela ubhimbi uyokwenza okubi. Awuyikulandela abantu abaningi ngenxa ukuthi uthi baningi bose ubona ukuthi wena ungakwenzi lokho wena uyasoleka. Vele uyasoleka kuSathane ngokuba yini ufuna ukwenza nawe ukuthi uholeleke ebubini noma kwisenzo esibi. Uma abantu bebaningi bengaphezulu kwakho befuna ukwenza ukungcola bese wena uvumelana nabo, nawe umunye nabo, ufanele isigwebo esifanayo nesakho. Noma ngabe kuthiwa uyiphoyisa, uyazi ukuthi ke bonke kwisigungu noma kumbimbi lolweni enisebenza nabo benza ukhohlakala. Uma wena uzosaba uzenyeze ngokuthi wena hayi ngingedwa, so awukho wedwa. Uthi uNkulunkulu ke mukhulu lo okuthina kunalabo noma kunalobo basezweni. Yes, uSathane ubusa emhlabeni, uNkulunkulu ubusa emhlabeni nasezulwini nangaphansi komhlaba. Kepha ke ngenxa ukuthi abantu bokuqala uAdam noEve bona njengoba bona nje uNkulunkulu ke ngokuba uSathane uthunyelwe emhlabeni ekhishwe ezulwini, useyinkosi yasemhlabeni ngokwakhe ngokuba wonke amacebo uswabekela ukuthi awise isidalwa sikaNkulunkulu asakhile. Ingakho afika kuEva wamkhohlisa, uEva wasewele esonweni benoAdam. Ngakho ke bakhetha bona ukulalela uSathane bamenza inkosi yabo. Ezindaba uSathane wabathembisa ukuba bazofana noNkulunkulu, wabanika zonke izethembiso. Ngakho ke uma wena wenza okubi nabantu abenza okubi nibuswa uSathane. Umuntu methi ubuswa uSathane ukuthi uSathane uyinkosi yakho. Uma wena wenza lokho okufunwa uJesu ukuthi uJesu uyinkosi yakho. Yayizindaba uma wena kukhona umuntu ozothi ke dayisa isidakamiso bese uyavuma lo muntu usetshenziswa uSathane, wena usuvumele ukubuswa uSathane, uSathane inkosi yakho futhi ubaba wakho. Hallelujah. Ngakho ke noma ngabe kuthiwa bangakanani, ngisho kuthiwa kini wena uthi usindisiwe, bona uma bebahlaba bafuna ke ukuthi nawe udle inyama abayihlabela amadimoni, ngeke uzuyidle. Angikhathali ukuthi ngabe baningi kangakanani, mkhulu lokwena kunalabo abasezweni. So
Khetha ke manje ukuthi wena ufuna ukulandela abantu. Uquqaba lasemhlabeni olesihogweni noma ufuna ukulandela ke umoya oyingcwele okuholela ezulwini. Hallelujah, Lord Jesus. Ithini incwadi, right? Awuyikulandela ubhimbi Awuyikulandela iqulu labantu abenza izinto ezimbi. Uma ungcwele noma ngabe kuthiwa u10,000 uthi uNkulunkulu ke ekhuluma ngoDavid uthi ke uyakuwisa bayowa ngapha nangapha. Hallelujah. Amen. Bebaningi ngingekho. Ngomoya oyingcwele bayowa ngapha nangapha inkulungwane. Hallelujah. Amen. Ngokuba yini lo mina mkhulu kunalabo abasezweni. Umahluleli owahlulela enkantolo awunakuwiswa imali. Ulahle ukuphila kwakho phakade ngenxa yokuthanda imali. Kahleni bo. Ukhona ukuthi usubuthaka uweak ngaleyo ndlela ukuba imali uyenza uNkulunkulu wakho ukuze wenze okubi wahlulela ngendlela engafanele. Yona into echazayo le ukuthi wena ubuswa imali. Phela uma ubuswa imali wenza noma ngabe yini embi ngenxa yemali. Uthi ungcwele Lord Jesus. ngoba naku bakunike iscript basike Vela TV uzogqokisa umuntu wesifazane uthi ngenxa yemali kahle ngilifuna ithuba lokuthi ngivele TV. Thathe le madlana yabo ozoshana esihogweni ulahle ungcwele bakho uhlambalaza igama lika Jesu. Lord Jesus. Amen. Ngenxa nje yemali nokuthi ufuna ukuthandwa izwe akasho uJesu kuyakuba yini ukuthi uzuzwe izwe lonke kepha ulahlekelwe ukuphila kwakho. Ezindaba. Hallelujah. Awungeke Ungafakazi eqaleni ngokulandela ubhimbi. Ungafakazi eqaleni benza njalo kuJesu. Yes, Lord. Amen. Benza njalo kwintombazane yabanjwa ephinga. Stefan. Hallelujah. Bayiletha benza njalo beletha uStefan bavala amadlelo. Kepha kakhulukazi sikhulume ngoJesu. Amen. Amen. Balanda ofakazi bamanga ufakazi babo bangaphelela. Yes, Lord. Amen. Amen. Benza kanjalo nakumpostoli Paul. Yes, Lord. Amen. Bathi lo muntu lo ukhuluma izinto esingazizwa. Amen. Uwisa abantu. Yes, Lord. Sebemgcoba ngama-akhe. Beletha ubufakazi. Amen. Ngenxa yokuzonda iqiniso. Yes, Lord. Ukuthandwa ngabantu indodana yayingaboni abazali bayo basaba ukukhuluma iqiniso. Amen. Ngokuba basaba ukukhishwa kuma-synagogue. Apostle Jesus. Hallelujah. Ukusaba iqiniso. Amen. Saba ukuthi abantu bazokuzonda. Ubonile abantu benza okubi wathula wabavuna. Nawo umoya munye nabo. Hallelujah. Lord Jesus. Ungafakazi eqaleni ngokulandela ubhimbi. Awunakufakaza ngenxa yokuthi wena uthi umngane wakho noma kuthiwa nawe nihlomene kangakanani nochomi kangakanani. Upheqiniso iqiniso ngokuba awukwenzeli lemhlabeni kuphela. Lemhlabeni yebo uyakwenza ukuthi ukhethe ubuso babantu kepha phambi kaNkulunkulu neqala Uphendukezele isahlulelo. Ungaphendukezeli isahlulelo. Amen. Amen. Nibopha abantu ngenxa ukuthi ninikwa imali. Nidedela izigebengu ngenxa ukuthi zinika imali zihambe zithanase emgaqweni ziqhubeke nokuhlwengula zibulale zidayise izidakamizwa ngenxa ukuthi zinemali wena ufuna imali yazo thatha imali yegazi thatha imali yezinyembezi ngiphe bright thatha imali yezinyembezi Nompofu awuyikumvuna eqaleni la. noma ngabe kuthiwa umuntu uhluphekile noma kuthiwa umngane wakho uhluphekile ngeke uze umvune eolile awunakwenza lokho. Amen. Ayizindaba. Hallelujah. Izinto lezi ekumele sizi beke ngaphezulu kwakho konke ukubulungiswa. Ayizindaba. Ukuze senze lokhu umoya engcwele athi ke uyikho uthi ulungile. Amen. Izindlela zakhe zilungile. Amen. Why ke thina sizothi sihola umoya oyingcwele bese senza izinto ezibambene. Hallelujah. Ngiphe. Hallelujah. Uma ufuna
Uma ufumana inkabi yesitha sakho, noma ngabe kuthiwa uthola into noma ngabe yini yesitha sakho, noma imbongolo yaso iduka, woyibuyisela nokuyibuyisela kuso. ngeke ungitshele ukuthi umuntu uzoqathakela uwallet la bese wena uthatha lokuqhoba ngonyawo ufake ephaketheni bese ubaleke uthi uyakholwa. Ngeke ukuthi umuntu umama emdala uzothi efuna usizo ngoba nake ingane zakhe azizwe bese wena uyamyekela. Lord Jesus. Ahlupheke phambi kwakho ngoba nithi uyathakatha uthi uyakholwa. Lord Jesus. Umoya ongcwele uyayivala yonke leyo nto leyo. Amen. Uthi yena ungumphindiseli, uthi imphindiselo ngeyakhe, uthi uJesu nizwile ukuthi kuthiwa wasizonda isitha sakho. Kepha ngithi mina manje wothanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Hallelujah. Amen. Manje sekunomnyalelo omusha ongeke sikwazi ukushintsha senze lokhu okufunwa yithina. Ngokuba yini? uNkulunkulu uyabona ukuthi abantu izahlulelo zabo uma banika umthetho nje abawuphathe bayahluleka ukuphatha bese bekhetha ubuso babantu bahlulele ngendlela engafanele. Ingakho besethi ke njengoba nginika umusa ngenxa yokuthi manje umuntu noma ezibona ukuthi uyisono ekuyisoni angeke asahlulelwa umuntu emhlabeni. Usezokwahlulela yimina. Mina ngizobeka abantu abazokhuluma iqiniso bashumayela ivangeli. Uma umuntu ekubona ubunqunu bakhe efuna ukuphenduka uzoza kumina bese ke ngiyamthethelela. Amen. Uma ubona imbongolo yalowo okuzondayo ilele phansi komthwalo wayo, wena ke bese ukhetha ukuyiyeka, woyikhumula nokuyikhumula ninaye isitha sakho omzondayo uyambona udinga usizo uhamba ngemoto imoto yakhe ibhajiwe wena ngokuba uthi ayi nasitha sami uthi uyakholwa kithi siyakuhlola phela imbhalo iyahlola namhlanje uthi uyakholwa kithi isimbhalo uma umuntu imbongolo yakhe ibanje umthwalo wena wamdlula wena unesono unecala ezindaba ithi incwadi uma umuntu imoto yakhe ibhajiwe edinga usizo umsebenzi wakho wena okholwayo ukuthi uhambe ngeke ufike umsize. Usho njalo umoya ongcwele ethi ke makukhanya ukukhanya kwenu. Hallelujah. Lord Jesus. Amen. Makukhanya ukukhanya kwenu ukuze Uzabantu bonke abantu basemhlabeni bamdumise bamkhazimulise ubaba wethu osezulwini. Amen. Amen. Awukwazi ukuthi uzothi ungcwele kepha uhlula ukwenza ukusiza. Uyembona umama okamakhelwane usilo plastic ingane zakhe azikho. Wena ukhetha ukudlula uncimbe unqaphe uyamthuka ngaphezulu kwalokho. Khona into ayishoyo uJesu kwincwadi kaLuka. Bathi ke ngifuna ukukhombisa enye into evezwa kwincwadi yakhe uTimotheo isahluko sesibili mase siyakuyona incwadi yaLuka. Ngifuna ukunivezela amandla ezwi nezinto ezenzakala manje. Izwi elizikhulumile ngaphambilini ligcwalisa isiprofeto ngesiprofeto esenzakalayo manje. Ngokuba izwi laNkulunkulu uthi alibuyele emuva lilambatha. Fanele lifeze konke lokho akuphimiselile. Ngakho ke asike sibheke incwadi yaTimotheo sahluko sesithathu sukela kwivesi lokuqala. Kepha yazini lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima. Nazo-ke izikhathi ezinzima. Izikhathi ezinzima. Uma unemali ungamazi uNkulunkulu wena akukho kunzima. Ukunzima kwena uma ungenayo imali. Kepha amesibheka ubulungiswa nothando nezimiso nomthetho nemiyalelo kaNkulunkulu uma ungenayo kubi kakhulu kwena kunzima. Hallelujah, glory to God. Inzima. You understand? Njengoba incwadi ithi ke kuyakuba khona izikhathi ngezikhathi zokugcina. Amen. Ngezinsuku zokugcina kuyakuba khona izikhathi ezinzima. Amen. Ngokuba abantu bayakuba ngabazithandayo. Abantu
bayekuba ngabazithandayo bona kuphela. Nabathanda imali Mase bethatha uthando lwabo balibeke emalini bahambe lapho. Sike sikhulume ngokuthi uthi umoya engcwele awuyikuzenzela oNkulunkulu, awukukhonza omunye uNkulunkulu. Incwadi ithi abantu abakhonza izithixo ngeke baze balingene izulu. Abantu abakhonza izithixo ngeke baze balingene izulu. Lokhu ngikuhliswa ukuthi ithi incwadi umthetho omkhulu kunayo yonke ithi wothanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, ngomoya wakho wonke, ngamandla akho wonke. Iwona oqala bese ulandelwa yilowo othi wothanda umakhelwane. Buka imbapti wothanda umakhelwane. Manje uyabona ukuthi lo thando othanda ngalo, lolu thando wena osuthanda ngalo imali, umakhelwane wakho usungamulalela imali ngenxa yothando lwemali. So wenze imali isithixo. Le umoya engcwele ethi abantu mabangakhonzi izithixo oNkulunkulu abenziwe ngezandla. Amen. Ngoba ngeke ungene izulu ukhonza izithixo. Uma sowuthanda imali kakhulu ungenza noma ngabe yini ukuthi uzuze imali, wena uyesihogweni. Ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Nabanye abantu bayazishola umlomo bathi ke ngingenza noma ngabe yini imali uNkulunkulu wami ngaphandle kwemali angiyilutho. Basho ngomlomo yabo. Yini sebezinikele emanyaleni ukuthi babe yigqila zesono. Iyakutshela incwadi ithi ke ukuthanda imali kuholela ezilingweni. Imali iyimpande. Imali ayisona isono, kepha imali iyimpande yakho konke okubi. Ngokuba bathi beyithanda beyifisa baqede emva kwalokho bangene ezilingweni nasesonweni. Bazigwaze ngeminjushu. Yes Lord. Hallelujah. Hallelujah. Lord Jesus. Bazifake kunoxhaka bakhonza imali ngaphezulu komdali odale konke. Uzasho futhi nomphosoli Paul esambulelwe umoya engcwele ethi ke bakhonza okudaliweyo ngaphezulu komdali. Hallelujah. Unaphakade. Hallelujah. Uyena odale konke okubonakalayo yena ingabonakali. Nempilo kaJudas iyafakaza. Hallelujah. Hallelujah. You understand? Ngokuba abantu bazakuba ngabazithandayo. Abantu bazokuba ngabazithandayo. Nabathanda imali. Nabathanda imali. Nabazigabisayo. Yabona uSathane uma esefuna abantu balahlekelwe ukusindiswa nokukholwa kwabo kumoya oyingcwele uyabagabisela ngemali. Ungakhohlwa ukuthi wena uSathane uyingilosi yobumnyama, wayeyingilosi yokukhanya. Azange aphume yedwa uSathane ezulwini, into okumele uyazi leyo. Waphuma nezinye ingilosi ayesezikhohlisile. Ingakho uSathane afuna ukulwa nezingilosi, kepha akaphumelelanga ngenxa ukuthi amandla akhe awenele. Unamaqhinga kuphela uSathane. Amaqhinga namacebo akhe ukuthi ke afune ukwenza inkohliso ngaso sonke isikhathi. Ngakho ke ithi incwadi ngezikhathi zokugcina abantu bayokuzithanda bona kakhulu, bathande imali. Nabazigabisayo. Bese bezigabisa, bese benemali vele bafuna ukubuka. Yini enye bright? Nabazindlayo. Nabahlambalazayo. Nabantu abahlambalazayo. Nabangalaleli. Nabangalaleli abazali.
Yayibona indaba bese uyongipha incwadi. Uyibambe lapho uhambe ungipha incwadi yaLuka sahluko 23. Hallelujah. Verse 28. Incwadi ngokukaLuka isahluko 23 verse 28. Kepha uJesu Wayeke uJesu ngiyamthanda la ngokuba ufuna ukusigcwalisela into esikhuluma ukuthi yenzeka namhlanje esifuna ukuyiveza ngalo iBhayibheli ukuze wena uzosibonela kulona iBhayibheli ukuthi uma uJesu ekhuluma kanje usho ukuthini ngalesiya sikhathi ekhulumela lesikhathi esikusona njengamanje. Ngiphe kepha uJesu ephendukela kubo wathi, yabona before umpostoli Paul noma ngaphambi kokuba umpostoli Paul abhalele uTimotheyu lencwadi uJesu usekhulumile. Kepha sifuna ukwenzela ukuze kube khona uqonda kwena ngembhalo. Ngiphe kepha uJesu waphendukela kubo wathi, kepha uJesu ngalesikhathi uJesu ezophenduka ukhalelwa ngabantu uJesu. Abantu bakhalela ukuthi awu madoda inkosi yokuphila, Prince of Life, Prince of Peace, inkosi yokuphila, inkosi yokuthula, inkosi yomusa, inkosi yothando, inkosi yokukhanya, inkosi yaphakade. Hallelujah. Hallelujah. Bayibulala inkosi yokuphila. Bathatha umphefumulo wendodana ekuyiyona yodwa enamandla okusindisa abantu. Kepha nalokho bakwenza ukugcwalisa isiprofeto. Hallelujah. Ngakho ke kepha uJesu ephendukela kubo wathi, wathi uJesu ngesikhathi bemkhalela labo abamthandayo, madodakazi aseJerusalem, madodakazi aseJerusalem, ningangikhaleli mina. Ningangikhaleli mina. Mina ningangikhaleli kusho uJesu. Kodwa sikhaleleni nina nabantwana benu. Nayi indaba enkulu. Indaba enkulu ithi zikhaleleni nina babulele inkosi yokuphila. Njengoba isincwadi abangalaleliyo abafunanga ukulalela nokwamkela lokhu okuletha ukuphila, lokhu okuletha ukuthula, lokhu okuletha umusa nothando neqiniso, abafunanga ukulalela. Ngalesikhathi ke eseyolengiswa sebeyamkhalela abamthandayo ngokuba khona abakubonile bakholwa. Kepha ubatshela into eyodwa ukuthi ningangikhaleli mina. Zikhaleleni nina nabantwana benu. Nina nabantwana benu. Ukusho kanje lokho ngokuba uma ethi zikhalele wena nabantwana bakho ngokuba njengoba bebulala iqiniso begqiba iqiniso ukuthi bafuna ukuphila ebubini. Uma bephila ebubini ukuthi ke leso sizwe leso sizogcwalisa lencwadi kaTimotheyu ethi ke ngezikhathi ezizayo, ngezinsuku zokugcina. Kepha yazini lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuzakuvela izikhathi ezinzima. Lezo uJesu atshela nomuntu wesifazane ukuthi ningangikhaleli mina, zikhaleleni nina nabantwana benu. Ngokuba bhekani kuyeza izinsuku abayakusho ngazo, izinsuku ezizayo abayakusho ngazo ukuthi zibusisiwe izinyumba nezizalo ezingazalanga. Ngina 31 years bafo angazi iminyaka emingaki. 40 years. Hallelujah. Uyazazi izinhlupheko obhekana nazo unezingane. Amen. Ukuthi wathola kanjani okwakho noNkulunkulu uma sowuvumile isono sakho, wena uNkulunkulu usezodila nawe nesimo sakho. Ukuba uyavuma ukuba yisoni kwakho. Anginayo ingane. Abazali abaningi abanezingane manje bakhuluma lamazwi akhulunywa uJesu. Babusisiwe abangazele izibeletho zabo ezingayazi ingane.
amabele abo angakwazi ukuncelisa. Zibusisiwe izinyumba, Zibusisiwe izinyumba nezizalo ezingazalanga, nezibeletho ezingazange zizale, namabele namabele angazange ancelisa. Why uJesu ekhuluma kanje? Yayizwe indaba kufanele sibhekeke manje. Inkosi yanomhlaba yobumnyama uSathane usephucela abantu amalungelo ngalesikhathi bebulala uJesu, babesusa ubulungiswa, befuna kuphile ukungcola. Buka abantu sebenikwe amalungelo ukuthi bakhiphe izisu bangababulali. Abantu banikwa amakhondom ukuba ke benze ucansi ngendlela engafanele bengakufika isikhathi ukuze bazijabulise. Abantu banikwa ama-video ocansi agcwele yonke i-internet, bayazijabulisa, bayazithokozisa ngokuzona bebuka ukungcola. Abantu baphuza utshwala left, right and center. Abantu badla izidakamizwa, izingane ezingalaleli. Abantu usho njalo incwadi yaThimotheyu. Ngiphe haleluya sahluko 3 ngithi verse 2. Ngokuba abantu bayakuba ngabazithandayo, abantu abazithandayo, nabathanda imali, nabazigabisayo, nabazindlayo, nabahlambalazayo, nabangalaleli abazali ezinganeni zabo abasenako usho lutho. Izingane zabo zibusa ugovernment ngenkohliso. Esontweni incwadi yaIsaiah isho the same thing. Incwadi yaIsaiah sahluko 3. Ngifuna usahluko 3 starting from verse ngiphe from verse 12. Incwadi uIsaiah isahluko sesithathu verse 12. Abantu bami ke yayizwe indaba, izingane ziyabacindezela. Indaba Isaiah wakhuluma ebandleni kubusa izingane senzela uMathandazi. Ingakho begqoka amabhlukwe abantwana emasontweni besifazane, befaka ama makeup nopende, befaka impahla ezincane, bedoba ama tattoo, befuna ukuveza imizimba yabo. Abafana badwaya inwele, abantu besifazane baluka inwele, abafana baphenduka izitabane. Youth service. Hallelujah. Kwenziwa ama engagement party esontweni. Lord Jesus. Amen. Ngifuna uyizwe kahle lento le ukuthi iBhayibheli yakutshela abantu abadala esontweni sebeshumayela la imali ukuze bekungenile abantu bakwazi ukuthi balale bedlile. Yingakho ngivule ngencwadi ukuthi uma wahlulela ngendlela engafanele awunandawo uNkulunkulu. Amen. Uma ke sovumela isonto leli yokulibiza ngendawo engcwele sekudlala izingane zidlala umaqashelana noma sigcoze esontweni. Hallelujah. Seyiyagcwalisa incwadi ithini? Abantu bami ke izingane ziyabacindezela. Okunye futhi bathi baphethe umyalelo kaNkulunkulu. Kepha bathi abantu besifazane abafundise emasontweni. Akupheli lapho ekutheni izingane zibacindezele. Yini? Nabesifazane nibayanibusa ebandleni kaNkulunkulu. Akukaze sinikwe umthetho ukuthi sibuswe ngabantu besifazane. Bantu bami ithi nabantu besifazane bayababusa, izingane ziyabacindezela. Buyela ngale kwincwadi yaThimotheyu siyabakela ukuthi ke ithini ngezingane ezingalaleli, abangalaleliyo, abazali. Hallelujah. Nabangabongiyo. Incwadi yesibili kuThimotheyu isahluko sesithathu verse 2. Ngokuba abantu bazakuba ngabazithandayo, nabathanda imali, nabazigabisayo, nabazindlayo, nabahlambalazayo, nabangalaleli abazali. Ukungalaleli abazali. Sibuyele ngapha ekutheni izingane azisahloniphi. Izingane zibulawa izifo, izingane ziyagwazana, izingane ziyamithisana zikhiphe izisu, izingane zibulawa izidakamizwa. Izingane zigcwele ngaphansi kwama-bridge, izingane zigcwele emgaqweni, zibulawa iglue, zibulawa inyawope, zibulawa yini lenge le umuthi wamagundwane labobhemayo. Amen. Izingane zibulawa ukungazi, ukufundiswa ngeqiniso abakwazi.
abazali abasakwazi ukukhuluma nezingane zabo sebethi nje kuphela khona into abayishoyo engizokuvezela yona abazali sebevuna nje ukuthi uma esefile sengiyohamba ngiyolanda isidumo sakhe ngiyosiclaima ngihambe ngiyomngcwaba ngokuba akasenawo amandla sephelelwe amandla ingakho uJesu ethi ningangikhaleli mina zikhaleleni nina nabantwana benu ngokuba ziyeza izikhathi lapho khona niyozikhulumela nina nithi babusisiwe abangazele abangenawo abantwana abayizinyumba izibeletho zabo ezingakaze zifake umntwana namabele abo angakaze ancelise haleluya besiqhubeka itheni khona bayakuqala ukuthi khona into asebeyoqala bafisa ukuthi yenzeke ezintabeni bayabe sebememeza izintaba ukuthi welani phezulu kwethu sifunela ukufa yabona umzali bese esephelele uthando lokuphila esethi ke yini ngamane ngife ngizala isiqalekiso welani phezulu kwethu kumnandi noma kubhlungu ukuthi umzali wakho ekutshela ukuthi usefuna ukufa ngenxa ukuthi ke wena uletha izinhlupheko kuye uthi uJesu nguJehova ovakashela isizukulwane ngesono soyise from isiqalekiso songalaleli kwabazali nesizukulwane sangaphambilini sehlela labo abalandelayo uma bengafuni ukuphenduka bamkele izwi levangeli likaJesu bamele isiqalekiso ukuphuma ngaphansi kwesiqalekiso kwamkela uJesu abe inkosi ubalekele usathane ukuthi ayeke ukuba inkosi empilweni yakho lezi ndaba khona bayakuqala ukuthi ezintabeni bakusho lokho kwethu uthi ningangikhaleli mina zikhaleleni nezulwane zenu unezingane ziyitabani amen dayisa ngemzimba haleluya sithi siyafunda haleluya lezi ndaba emaresi haleluya zigqoka izinto ezincane nemgaqweni zambe ziphicoza zidayisa ngemzimba yabo uyakhuluma futhi ke uMoses kwincwadi yaLeviticus ethi ke ningafebisi izingane zenu yes lord amen incwadi ya Luka Leviticus chapter 19 starting from verse 28 incwadi uLeviticus isahluko 19 verse 28 starting from verse can you start from verse 31 verse 31 yes sir ningaphendukeli kwabanamadlozi ningaphendukeli kwabanamadlozi nakubathakathayo uma ungcwele uhlangana nabantu abanamadlozi nabathakathayo ningabafuni ukuba ningcoliswe yibo bangcolisa uma usondelana nabantu abafuna emadlozini nabathakathayo wathi umoya engcwele noma ngathi uJesu wathi ke uma kutholakala umthakathi noma umlumbrikazi kufanele afe phakathi kwenu kepha manje akekho nelungelo lokuthi abulala umuntu ethi ke lo muntu uyathakatha ngokuba ke abantu sebahlulela ngendlela ezingafanele so uma kukhona umthakathi kufanele lizwe lezi lomngcwele ukuthi uma engabeki ukuthakatha kwakhe uze sihogweni ngokuba ke uma ngithi umuntu uyathakatha ngena ubufakazi abanye abantu bese behamba bombulala mina nginecala lokuthi ngihambe kahle kwabantu kuba bulala umuntu ngoba ngiyamzonda ukuthi uyathakatha makube uNkulunkulu owahlulelayo uthi uyena namandla so uma wena usingethe uJesu uvikelekile kubona bonke abathakathi qhelelana nabo bangangcolisi qhubeka ningaphendukeli kwabanamadlozi nakubathakathi ningabafuni ukuba ningcoliswe yibo nginguJehova uNkulunkulu wenu yes sir wasukuma phambi kwempunga wasukuma phambi komuntu omdala uma angijayibonele ukuthi ke abantu abadala izingane sezilahlekelwe inhlonipho uma qhamuka umuntu omdala ayifundi ukusukuma igweva nesihlalo uhloniphe ubuso bomuntu omdala ingakho incwadi ukuthi abantu bami izingane zabacindezela bacindezelwa yintsha labantu laba abenza imithetho manje yokuthi abantu bakhiphe izisu babe yitabane badayise ngemzimba ingokuba labo bantu benza inqubomgomo yabo sebezakhela umthetho wabo ophambene nomthetho wendalo umesabe uNkulunkulu wakho
yakho ngingujehova. mina ngingujehova. Uma umfokazi egongobele kuwe ezweni lakini, Uma kukhona umuntu omhlalisile anike umhlupha, awungeke umhlukumeze ngenxa ukuthi wena isimo senhlalo sihle kuwena, ukuba nawe ngelinye ilanga uyisihlupheki khona bakunakekela. Yes indaba. umfokazi ogongobeleyo kini uyakuba kini njengokuzalwa Ufana nomuntu wakini uthando lwaNkulunkulu lelo. Ngiphe ekhaya phakathi kwenu. awungiphi 29 awungiphi 29. Ayikuhlambalaza indodakazi yakho. Nayo lengifunayo ithi awuyi kuhlambalaza indodakazi yakho Ukuyenza isifebe. manje laba abazali baphendula izingane izifebe. Nezingane ziyamukela ngenxa umzali ukutshela ukuthi wena somdala ngokwanele manje sekumele ubondwe nanga amadoda ngaphandle. So ukuze wena ufike wena ufaka ukudla, ingane ifunda isikole, ingane ifuna e-university, umzali useyitshela ukuthi wena indlela yokuthi uphile nendlela yokuthi ube nemali ukuthi wena uphenduka isifebe, uphenduka umahosha, udayise ngomzimba wakho ukuze ube nemali. Baningi abantu besifazane abaye ema-university bafike baphenduke omahosha, balale nabo bonke abantu besilisa, beimoto ziyaphuma ziyangena ngenxa ukuthi ufuna imali. Ekhaya babuza ukuthi uphila kanjani ukuba yini, sebemnikele kuSathane ukuba kubo kugcwele uSathane. Niphendula izingane ingakho izwe ligcwele ubufebe. Awuyikuhlambalaza indodakazi yakho ukuyenza isifebe. Awuyi kuhlambalaza indodakazi yakho ukuyenza isifebe. Funa izwe lehlelwe ngubufebe, Ukuze izwe manje ligcwele umoya wobufebe. ize ligcwale ubonakala. Selonakele izwe. Abantu bagqoka ngendlela eyenza ukuthi abantu besilisa babakhanuke. Ba-advertiser noma bakhangisa ngemzimba yabo bandisa ubufebe. Abanakho lokho kubizwa ngokuthiwa ukuzethemba. Ukuba sekuthathiwe ukuzethemba uSathane. Wakutshela ukuthi wena ukuze uzethembe kufanele ugqoke ngendlela ezoveza umzimba wakho, ukhangise, wandise umoya wobufebe. Akekho umuntu ongathi usindisiwe nongcwele ozogqokisa kwesifebe. Ezindaba lencwadi lezi esinvezela sona ingokuba siyanithanda. Othi uyakholwa uthi amen. Hambe kwincwadi yaLuka sivale ngoba sesiyavala. Incwadi yaLuka ukuthi uJesu wathi Incwadi ngokukaLuka esahluko 23 yes verse sir 30. yes sir Khona bayakuqala ukuthi awuqale kuverse 28. Yebo uJesu ephendukela kubo wathi, uJesu wabatshela abantu wathi madodakazi aseJerusalema, madodakazi aseJerusalema, Lingangikhaleli mina, kodwa kodwa zikhaleleni nina nabantwana benu. zikhaleleni nina nabantwana benu. uJesu wayesazi lesikhathi esikusona manje lapho ukuhlupheka kungesekhona ukuthi uhlupheka ngokamoya. Abantu sebeza ukuthi ukuhlupheka ngobonaka unayo imali. Uthi uJesu babusisiwe abahluphekile ngokukamoya ngokuba bona bayaduduzwa, nabakhalayo bekhalela umoya engcwele bayakugcwaliswa. Bayakusuthiswa. So le mali yakho unayo iningi kepha wena esihogweni, imali yokuthwala, imali yamanga, imali yenkohliso, imali yomntshontsho, imali yegazi, imali yezinyembezi. Akukho ukuthula. Soze ngaphambi kokuba abantu baze baphenduke beze kuJesu bavuma ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi. Then ukuthula kuyoba khona. Bebe ngakovumi besazitshela ukuthi bayitho ngemali nokufaka amabhluku abantu besifazane, abantu besilisa nabo befuna ukufaka ingubo njengoba besifazane.
izwe lonakele abantu benzani ngabazithandayo nabathanda imali bathanda imali nabazigabisayo bayaziqhenya nabazidlayo uNkulunkulu uthi abazizonda abantu abaziqhenyayo nabahlambalazayo abantu abahlambalazayo nabangalaleli abazali ungalaleli kukodwa abazali nakhona kubi kakhulu uzoba nabazali nabo abangazange balalele umuzi lo uqaleksiwe fanele beze esontweni elishumela igospel yangempela ebuyisa isimilo kubantu igospel iBhayibheli livuselana isimilo hallelujah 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 God is God Bible hallelujah hallelujah glory to God ibuyisela isimilo Jesu hallelujah abantu abasafuna ukuba nesimilo Jesu ingakho bephila ngokubukuzana bebuka bold and bloodful hallelujah bebuka zonke izinhlelo lezi ezikhona banika isikhathi bafunda izincwadi ezibhalwe ngabantu ze romance how umthanda kanjani unkosikazi wakho hamba umthengele imbali mkhiphe umuse restaurant khuluma ungenayo imali wena ngeke ube nomfazi ngeke uzube nawo besifazana nabahlazisayo uthando alisekho washo njalo uJesu wathi ke uthando luyobanda yes Lord Jesus thando liyabanda manje uthando bathi uthanda bathi indoda ngezinkomo zayo khuluma ungenazi inkomo yona indoda lezo ndaba hallelujah khohlakala bathi isizulu akho sizulu la hallelujah umuntu amthandeli ukuthi unani ubona nawo ngqondo leyo ubolile Lord Jesus baba wakho uma wakho gogo wakho mkhulu wakho mabekela ukuthi uthanda umuntu onemali wena nabazali bakho nibolile ngokuba wena uzogcina soqomela imali baphendula wena isifebe amen bright ngiphe le ncwadi yalokho ufuna sivala ningangikhaleli mina uJesu hallelujah zikhaleleni nina lesizukulwane senu ngokuba bhekani kuyeza izinsuku abayakusho ngazo ukuthi zibusisiwe izinyumba nezinzalo ezingazalanga nami sengiyasaba nokuba nonkosikazi nengane manje sengiyasaba nokuzala izingane uma izingane zifuna ukuzenzela umathanda ngalendlela singasalaleli abazali sezigcwele ubufebe zigcwele ubutabane zigcwele ubugebengu zigcwele ukuhlwengula nokuhlwengulwa yasabisa lelizwe leli hallelujah abantu abaseParliament bona banamakhosikazi bayaphuma bayothenga imizimba ngaphandle batholakala kumaclubini oministers izikhulu zaseParliament zithenga ingane zenu lezi ezikama university bayopaka ngeemoto ebusuku bezolanda ingane zenu amen imsebenzi obaba balala nezingane zabo Lord Jesus abazikwenguli sebethandana nezingane zabo obaba abayingane zabo bazizele zibusisiwe izinyumba nezinzalo ezingazalanga yona lento engenza ngisaba ukuzala ngokuba yini ilizwe liyonakala sesiphila kulesikhathi sokugcina njengoba ikhicwayo it is yes isikhathi ngezinsuku zokugcina hallelujah ngezinsuku zokugcina kuyafika izikhathi ezinzima yes Lord ingakho uJesu ethi ke ningangikhaleli mina zikhaleleni nina nabantwana benu zikhaleleni nina nabantwana benu ngiphe bright khona bayakuqala ukuthi ezintabeni besebethi ezintabeni welani phezukwethu besebekhalela izintaba ukuthi aziwele phezukwabo nasemagangeni sebefisa ukufa lapho ukufa ngesufika sisibekeleni sebethini nakuphi nasemagangeni nasezigangeni sisibekeleni nasemagangeni bethi sisibekeleni ngokuba uma benza lo sebefuna ukufihlwa bafuna ukuqasha manje ihlazo senkobala kanjena ukuthi abahlambalazi ngoba uJesu uthi uma benza lokhu esihlahlile esiqhakazile ngokuba uma benza lokho emithini oluhlaza benza ububi esihlahleni uthi uJesu uJohane Mbhaphathizi uthi ngiphe incwadi yaMathewu hallelujah sahluko 3 Lord Jesus from verse 11 mina nginibhaphathisa ngamanzi kube ngokuphenduka mina nginibhaphathisa ngamanzi kube ngokuphenduka kepha yena oza emva kwami kepha lo oza emva kwami unamandla kunami engingafanele ukuthwala izicathulo zakhe amandla nawo angikwazi ukuthwala izicathulo zakhe yena uyakunibhaphathiza yena uza kunibhaphathisa ngomoya
oyingcwele nangomlilo ombenge yakhe yokukhwela isesandleni sakhe. Ya manje ke le verse ezolandela ilona lengifuna sifocus kakhulu kulona. Uthini? Uza kushanelisisa isibuya sakhe. Uzoshanelisisa futhi uzoqoqa ngokwakhe. Ingakho labo abakholwayo bekhala kuyena yakuba khulu bangamkhaleli. Mabakhalela isulwane sabo ngokuba sizonakala kakhulu kunalokho bona abakubonayo. Uthi ke uzoqoqa yini? Uza kushanelisisa isibuya sakhe. Abuthele amabele enqolobaneni bese kepha amakhoba uyakuwashisa ngomlilo ongacimekiyo. Indaba le ukuthi into ekumele abe yashiswa yinto esishile engenamsebenzi. Kepha bathatha amabele bayawashisa bashiya amakhoba. Hallelujah. Lord Jesus. Bashiya amakhoba bashisa amabele. Yes, Lord. Amen. Bashisa isihlahla esithela izithelo ezifanele. Bashiya isihlahla esingenamsebenzi esingakhiqizi izithelo ezifaneleyo. Hallelujah. Ngokuba uma benza lokhu emthini oluhlaza kuyakwenziwani kowomileyo. Lezindaba kowomileyo ngibona abafundisi balamabandla amanga ibona abalandelwa kakhulu. Bayaphi bayesihogweni bonke uthi yakwenziwani kubona. Yabo bonke baphila kamnandi emhlabeni. Lalela incwadi yaJobe isho njalo futhi ithi bathi bephila kamnandi emhlabeni kepha isiphetho sabo singukufa bebeya ekufeni. Lezindaba hallelujah. Baphila kamnandi. Hallelujah. Baphila kwingcebo. Baphila ngemotivation nangokukhuthazwa ukuthi kufanele uma benza lokhu nalokhu baza kubusiswa bazokuniwa ingcebo. Kepha at the same time bayaphansi emgodini ethuneni bayaphansi kwalahla abafileyo. Ningabe nisashaywa kuphi? Nizoshawa kuphi? Nisaqhubeka ukwambuka na? Nisaqhubeka nokonakala yini nisazoshawa kuphi? Lonke ikhanda liyagula nayo yonke inhliziyo ibuthakathaka iweak ibuthaga kusukela ematheni kuqala ngaphansi konyawo kuze kuyophuma kuphi? Kuze kube sekhanda. Kuze kuyophuma ekhanda. Akukho okuphelele. Akukho kulungiswa. Ngamanxeba nje. Seniyagula uma uJesu ethi ke uma bebulala iqiniso. Yes Lord. Yes Lord. Engabe emangeni kuyokwenzakalani? Yes Lord. Amen. Amen. Kuyokwenzakalani emangeni? Amen. Ngokuba uma benza lokhu emithini oluhlaza kuyakwenziwani kowomileyo? Kuyokwenziwani? Amanga phela omila wanadlawo ukonakala ukubona ukungcola ezo ndaba. Manje ke siyanitshela nje ukuthi umbhalo ungiphi incwadi yezenzo sahluko ses4 sesithathu verse 19. Sahluko sesithathu verse 19. Incwadi izenzo zabapostoli isahluko sesithathu verse 19. Yes sir. Ngalokhu phendukani nayi lekumele siyenze kukho konke lokungcola okukona ubhuda kukona okukwenza ukuthi wena imisebenzi yakho inyanyeke phambi kaNkulunkulu. Ithini incwadi? Ngalokhu phendukani. Angathani mangabe ubani uma wenza into ephambene namanga neqiniso kaNkulunkulu ugcwele amanga fanele wena uphenduke. Amen. Amen. Phendukani niguquke ukuba moguquka njengoba usukulele embhedeni. Uma ulele ubheke ngapha uma uphenduka uza ngapha uyaguquka. Ukuthi uma khona isono ngapha wena kukhona ukuhle ngapha uyaguquka uguqukela kokuhle. Ukuba kuhlangulwe izono zenu ukuze kugezwe izono mokuhlangulwa mokuhlathwa ameva. Amen. Unameva ngaphansi kwenyawo zakho noma kwebhodlela. Uma usofika ekhaya uma wakho ezombula eqala ekhipha ngesipeletu ameva uyakuhlangula uyuhlungu. Kubuhlungu ukukhishwa izono. Kubuhlungu ukushiya into osuedicted kuyona.
lo usuphila ngayo ubona ukuthi ilungile kubuhlungu ukushiya isono kepha kuphila okuphakathi ukuze kufike izikhathi zokuhlunyelelwa ukuba khona isikhathi njengoba ulimele noma uphukile ulimala ithambo lakho liphukile bese ke uyabhandishwa ufake ukhonkolo bese kuyalindwa ukuthi ithambo lihlume libuyele esimeni nawe ungcolile somele ugezwe ukuze ke uphinde futhi usetshenziswe ngendlela right utshalwe kuhlume izithelo ezifanele ombenge yakhe yokukhwela isesandleni imbenge yakhe yokukhwela isesandleni uzakushanelisisa isibuya sakhe abuthele amabele enqolobaneni yakhe konke okufanele ukuba senqolobaneni yakhe bese ke amakhoba abuthele amabele enqolobaneni kepha abangcwele babuthelwe baqoqele ebungcweleni bese kuthi izoni kepha amakhoba zonke izoni bese zifakwe emlilweni zonke izoni zifakwe emlilweni ongacimekiyo umlilo ongacimekiyo ngiphi incwadi ezenzo sehluko 2 verse 38 haleluya umlilo ungafuni ungena kulo mlilo ukuze kufike isikhathi zokuhlunyelelwa ezivela ebusweni benkosi nokuba ithumele uKristu Jesu emimimiselweyo verse 38 haleluya bonke sibekelwe so uyakwazi kumele uzikhethele indlela ofuna ukuyihamba akekho ophoqiwe kepha lokho ngekushintsha ukuthi mina ngikhuluma iqiniso ngenxa ukuthi ngisaba wena ngitshele kahle ukuthi ungasabi lutho okusenyameni njengami amen angisabe lokwazi ukubulala umphefumulo nenyama haleluya ungasabi umuntu obulala inyama kuphela unokuzuza kuni lokho yazi indaba ngibe incwadi zenzi sahluko sesibili verse 37 yes sir sebekuzwa bahlabeka enhlizweni uma umlizwa lelizwi kufanele uhlabeke ungahlabeki usanqapha ukuthi vele wena usabanjiwe imoya iyakubusa haleluya manje ke akukho kumina amandla kaKristu ukuthi wena uvuselelwe haleluya ubuyele ngakulabo abasindiswayo kunokuthi uqhubeke uphile ehlazweni ube isikhohlakali selizwa izwi bahlabeke ezinhlizweni zabo bathi kuPetru nakwabanye abapostoli madoda abazalwane siyakwenze njani na wayesethini uPetru wayesethi phendukani manje kumele siyenze ukuphenduka yiloyo naloyo abhaphathizwe yilowo nalowo fanele azogezwa izono zakhe abhaphathiswe kulo igama lomsindisi egameni likaJesu Kristu akekho omunye umuntu osewafela abantu njengoJesu okuyena owaletha insindiso akekho ungababala abantu bakena sebafa bonke basemathuneni bafile babolile ushembe usemathuneni ubolile oPope basemaromini bonke bafile emathuneni babolile bonke abaprofeti beni bamanga omagejageja nabo bazofa bayephansi babone uyedwa umuntu owangena ethuneni wavuka ngosuku lwesithathu wayezulwini uyena lo kumele simlandele simkhonze haleluya uyena lo incwadi ethi wonke amadola ayoguqa phambi kwakhe avume ukuthi uJesu inkosi nomsindisi usangakhuluma nje manje uchome ngalesikhashana onaso ukhohlisa abantu konke kwesikhashana phendukani yiloyo naloyo abhaphathizwe umuntu ocasula ukuthi ngikhuluma kanje ngokuba naye ukukholwa kulabo bantu laba abagcwele inkohliso ubaba wabo usathane bonke babambelele kuyena egameni likaJesu Kristu phendukani lonke libhaphathiswe egameni likaJesu Kristu ukho ukuthethelelwa kwezono zenu ukuze kuthethelelwe zonke izono zenu enzenzayo khona niyakwamukeliswa niyobe senamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele wafakaza wanezelela ngamanye amazwi wabayala wathi ke zisindiseni kulesizukulwane lesizukulwane siqalekisiwe ngokungalaleli zisindiseni kulesizukulwane esibhubhayo haleluya siyabhubha lesizukulwane lesi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo siyabhubha lesizukulwane lesi siyesihogweni uma ungafuna uphenduka kwamela uJesu angathanda ukuthi ngabe uthandaza kangaki uma ungayenzi intando yakhe uthi akayizwi umthandazo yabantu abayizoni akayilaleli umthandazo wezoni fanele uphenduke uzisole ngokuba yisoni kwakho uze kuyena ngokupheleleyo ezindaba haleluya sifanele nomkhuleko bhuti
Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla. Siyabonga Nkosi uJesu ukuthi izwi lakho liphilile, linamandla Nkosi. Lihlaba lihlukanise zonke inhliziyo njengamanje Nkosi. Izwi lakho liyangena liyalima kuleyo nhlabathi Nkosi eqinileyo nalevundileyo ukuba izwi lakho liyimbewu lingene ngaphakathi. Lithele Nkosi izithelo zikamoya ongcwele, lithele izithelo zokukhanya ngokuba wena Nkosi izwi lakho linamandla liphilile lukukhanya, liyiqiniso Nkosi uJesu Kristu. Siyabonga Nkosi ukubuya ikhulula yonke imphefumulo eboshiwe emkhathini Nkosi, labo uSathane ephuphethekisa ingqondo zabo ngokuqonda abathi baphila impilo engcwele kodwa Nkosi bengahambi ekukhanyeni bekuphika ngemisebenzi yabo. Siyabonga Nkosi ukuthi bayayihlola njengamanje, bayayibuza Nkosi ukuba wena izwi lakho malibabiza Nkosi isibani sicimeka empilweni zabo, wena usuzobahlulela ngemisebenzi yabo ukuthi uyathokoza yini ngempilo zabo Nkosi uJesu Kristu. Bahole moya ongcwele ukuba bangabi nokusaba, bonke abangahambi ngeqiniso, abangahambi ekukhanyeni, ukuba balahle yonke imisebenzi yokumnyama abafakaza ngayo Nkosi beyibiza ngabantwana bakho kodwa bahleze ekukhanyeni. Bakhulule Nkosi uJesu Kristu, beze kuwe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, ngoba wena uyababiza Nkosi ukuba bayihlambulule, beze kumoya ongcwele bekhala ukuba ubalungise wena Nkosi uJesu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Nalabo bathatha isinqumo njengamanje ukuba baphile bomnyameni ukuthi ubukhanya kubona, balahle yonke imisebenzi, sebevuma izono zabo enhlizweni zabo, bamkele wena Nkosi uJesu Kristu, balinde ukuba bazongena emanzini, babhabhadiswe babe izidalwa ezintsha, balinde isiphiwo sikamoya ongcwele esingubufakazi nongumoya weqiniso egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Sokuthi-ke uma unentshisekelo yokufuna ukuthola umbhabhadiso sophendukile ezonweni zakho, uyobe sowusithinta kule nombolo esishiyayo ne-email address, noma mhlambe unobufakazi mayelana nayo insindiso nobungcwele namandla kaNkulunkulu, uyosithinta kuyona inamba ne-email address. Noma unombuzo ophathelene neBhayibheli uyokwenza njalo, noma kufuna ukuchallenge uthela inselelo kule mfundiso esifundisayo uthi ayikho eqinisweni, ungasilethela futhi nakhona kuyona i-email address nakulona inamba. Amasanga avuliwe, asilwi nabantu, siba nemoya ekunini abantu okuyiyona kumele siyikhiphe ngezwi likaJesu. Igama likaJesu kuphela lingakusindisa. Angikhathali ukuthi ngabe ukhonza kuphi, uma ungekho kuJesu usaqhubeka nokwenza imisebenzi yokungcola, wena esihogweni ngamandla kaSathane akuyibona azokulahlekisela ngokuphila kwakho. Sibonge sithi uNkulunkulu akasigcine siphinde sibonane ngokuzayo, sibuye simlethele imfundiso engcwele ngokwembhalo engcwele. Amen. Amen. Umusa wenkosi uJesu Kristu nothando lukaNkulunkulu nokuhlangana kukamoya ongcwele makube nani nonke. Amen.